Phela sasizalwa ndawonye, anifani nizalwa ndawonye. Yes, sengifisa ukwazi. Njengoba wena angiphuphe kangaka nje. Ya. Khetha. Hey, kazi uzothini umalume? Sewuze uyakheca nje, balikhethela ukushutha. Hayibo phela phela bengifaka laphaya nje kule nto zenu lezi. Ko-Facebook. Ko-Facebook, umalume uyakuthi Isitayile sithi. Unami nje wenza kahle. No, sisondela. Sisondela ngomnyaka lona. Oh. Yeah. Ninjani ekhaya? Eyi, kuyaviwa makazi mina. Kanjani? Ingane nje lezo Angazi nje. Uphuma thina ekhaya. Ngiyakwazi kangani. Safuna ukudlala eduze kwe-TV. Zingane Tom. Yabo lesi sifika kanjani sithanda sombela mshubile. Ngiyaphila ke. Yebo sifika. Yabo. Buka msobe ngempela. Ifoni yakho angisiyagula, buka nje. Uyaphila sisi mntanami? Yazini malume, ungangibizi ngomntana wakho mina. Angiyeke nje mntana, ungangibizi ngengane yakho. Ngiyakucela zethu. Oh malume, shuthi nala wasuka khona wawudlwengula iy'ngane zabantu. Esamsalele, mfethu, mfethu. Yini umuntu emsalele ngoba phela vele umuntu usalele ukuthi abheme mfethu nokuthi adle mfethu ayikho enye into. Mfethu, umuntu usasalele ukufa mfethu. Manje baba la bengicela usizo la kunosizo engicelayo kubalulekile. Bhuti, ufunani? Ufuna imali yokuhamba nje bakhanda esikoleni? Phela nami ngiyayifuna. Phela bengicela imali bantu abami. Thina sinobaba wakho asikakholi sohola ngesonto elizayo. Khuluma Siphosiso ngizwe. Manje baba la nginenkinga kunale ngane le kuthiwa uZethu ehlala nomalume wayo no-Antoine. Manje baba bengifisa ukuthi sizoyithatha izohlala la ekhaya, izohlala nathi la ekhaya. Ngoba manje lapha iyahlukumezeka lapha kubo, ihlukumeza umalume wayo. Kwakubi-ke lokho Sibusiso kodwa into enjani lena? Kwabuhlungu mntanami manje ufuna sikusize ngani pho mntanami? Hey baba bengifisa ukuthi siyithathe le ngane izohlala ekhaya. Ungathembisa ingane ukuthi uzoyinakalela nawe uyingane. Hey. Hey ngoba bengicela nje baba hayi ngoba ukuthi mhlawumbe khona oku-wrong. Baba, intombi yakhe lena. Wazini ngothanda umncane kangaka wena? Phuma uhambe la ekhaya. Yazi phela bafethu izolo bengihleli nabazali baSibu bathi bafuna ngishade uSibu. Hey, hayibo mngani, uzowathini amadoda akho amaningi kangaka? Hawu mana sekufana nobhuti wasemlazo nemoto. Namhlanje sizobe sizokhuluma ngezidakamizwa namasiko. So, sir, ukuthi vumelekile ukuthi sithandane sonke la sibaba. Hayi, lokho-ke Hawu ma, eyi ngeke. Usibusiso Nkosi yami naley'hlobo zakhe. Umalume lana ngikame ngihlupha futhi. Usibusiso yena le ngimthandayo ngimthembile naye futhi uyangihlukumeza futhi. Abangani bami bayazama ukungisiza. Kuthi Ayibo. Ufunani nazinhle la? Yabe qhamuka ubaba lazinhle. Siyaphela indume. Thina sibe sithanda wena, thina sinobaba wakho. Zethu! Wezethu!